ngenxa zebalala mungibiza ngamagama ungiyukubisa nami ngumuntu siyafana nje ungihlupa ungihlukumeza ngenxa zebalala mungibiza ngamagama ungiyukubisa. Sikubingelele mbukeli sikwamukele kuSiyaviva TV 1 elami igama ngingu-MC Porobas. Thatha lethuba sithokoze kakhulu ke kubo bonke abantu ababukela le video nabasubscribe njengamanje. Nawe lapho ngasekhaya wena nawe siyacela ukuthi usubscribe njengamanje. Njengenjwayelo ke mahleli nenkakha ukuthi namhlanje udokotela uMpopoli usefikile ngaphakathi. Intokazi ke eziningi, I'm sorry to say it, zithi masibona lencushe ibona leligeza ibona leligcwama ibona lo dokotela bese zisho zonke ukuthi kube bekuya ngami. Angifune ukuqhubeka kakhulu kodwa ngiyazi ukuthi nezizwa sike zithi lapho khona esiqhiqa khona ilapho esiphila khona ilapho khona esisinda khona impilo zethu isekhona nje asidubuleke emateksini kunganxa le ndoda kanti futhi asiphathe abantu nakubafazi. Siyabingelela wena wedwa nanasi sikhwama isibiza eceleni kwakho kunjani bodwa? Siyabingelela Mapoloba esizweni sonke emhlabeni wonke jikelele. Sibingelela eningizimu, entshonalanga, enhlezansi, magumbamano omhlaba. Sibingelela izalukazi, sibingelela omkhulu, sibingelela odade, sibingelela abancane. Bonke ababukela lolu hlelo leSiyaviva TV 1. Sithi siyababingelela nje ukubingelela uMpopoli, umfana omncane, uningizimu. Uyena onibingelela ukuthi nanonke la nikhona. Uphakamisa izandla ukuthi yanibingelela nonke abagulayo. Niyaphila namhlanje egameni lenkosi. Dokotela asiqale singene nje into enkulu. Wabonakala uMasikanda ugaxa isikhwama ngiyashaqisa la eminyangeni esana isikhwama. Mapolo bengakusho kuyashiyana isikhwama usiphathelele. Mina esama sinamfihlo nje esami isikhwama siphathwa nombani. Ngizongenzela ukufaka ikhiye, ngenzela ukufaka amafoni, unqothe emaphaketheni kuyaqumba kuyagcwala. Yes. Kodwa abanye bathi baphatha into zabo ejulile, abantu basuke bephethe amadoshi ke phela ukufaka emakhaleni. Mina nginalo idoshi lasekhaleni. Sengiphethe isikhwama. Kuzwakele dokotela. Ukukhumbuza abantu udokotela uMpopoli usebenzela kuphi? uMpopoli usebenzela endaweni yaseJulisi kuSinhle Street, enumber 20. Bathi seGP's Town. Kodwa mawungifuna usuyakwazi ukungithola kumekho ufuna uDr Mpopoli. Iyokuthatha izokubeka straight direct line khona. Wabhala nje ku-GPRS wathi Dr Mpopoli uzofika la ngikhona. Okay. Dokotela uMpopoli uthe ufika la kuSiyaviva phambilini kwaba nenhlobo enkulu abantu bakhala ngokuthi buya. Siyabonga kakhulu ukuthi uhloniphile njengamanje usubuyile. Sakhuluma futhi ngezihloko ezahlukahlukene. Namhlanje sizothinta ezahlukahlukene izinto esicabanga ukuthi abantu bayafisa ukusiqonda kangcono. Kunabantu abaningi abasebunyangeni ngenhloso yokulekelela umphakathi. Kunabaningi abasemnyangeni ngoba kuyitoho. Sihlukanisele udokotela uMpopoli uyinyanga ngobani? uMpopoli Mapolo kuyinyanga ukuzosiza abantu noma umlaphi wemzimbeni abe umsizo wendabuko. Angisiyi umuntu ozoqhakala ukuthi uyinyanga. Kahle ngiye ngathi Mapolo beqaleni ngifika umsebenzi wobunyanga uyahlonishwa uphakanyiswa idlozi. Okay. Mawungilanda uthi ufuna ngizongena la kuSiyaviva. Namanje ngiyakusho Mapolo ukuthi lo msebenzi umsebenzi ohlonishwayo ongameli wena uhambe uyiveza ukuthi ngiyinyanga ngifuna ukubonwa izwe lonke. Zehloniphe ngalo msebenzi, uhlonipha umsebenzi, uhlonipha abantu abakunikeza umsebenzi lo uphethe. Mawungene kulo msebenzi sokungenwe umuntu omdala noma sokungenwe leso sithunywa esiphila kwemzimbeni engasingadingi ukuthi Mapoloba isigqabo nanokuthi yini isigqabo. Mapoloba ngithi isigqabo sijulile nje isigqabo. La ukhamba khona kumele kumonyozele wonke umuntu. Kodwa isigqabo uvela usithathe sizinjalo uvela usibhixe nje ebusweni. Kezi igazi phela libe lihle. Igazi oligeza ukuthi nayo uvela uthatha isigqabo usigcobo. Ngene ehlanzi nezimhlophe ungene kuzo zonke into ezehlanzi uphalaza wenze yonke into ugezeke. Indoda nje uma kuthiwa ifuna ukuba yihle kuba nenduna ebusweni kumele ufuthi ugezeke libe clean igazi. Uthi uthatha isigqabo usigcoba sewumuhle ubuso kumele uphabatheke kungowesilisa noma ungwesifazane ungakagcoba amaphonzi lawa agcotshwayo ligeze igazi libe lihle. Okay. Unazi induku yonke into kwenduku. Uma ungenayo phumuye kwenye inyanga yofuna ulwazi ayikho inyanga yazi yonke into. Umntana wami unenkinga njalo uhlala edlikiza. Isifo sokuba silashwa ngendlela ehlukene. Kukhona isifo sokwesenziwa idlozi. Okay. Okuyinkinga yesidalwa nje. Kukhona isifo sokwesenziwa zilwane.
kuhle ukuthi mawuzoyilapha inkinga yomuntu uqala uyihlola ukuthi ingene kanjani kumuntu umpopo lesilapha isifo sokuwa kodwa siqale ekuhloleni. Okay, uma nje ngizofika kuwena bese manje vuthuka phansi still sisafana senhloleni. Angithi mayifike evuthuka phansi esefika kimi esigodlweni mina ngiphuthume ngokuthi inkinga kwenze njani. Inkinga uyakwazi ukuyibuka kodwa umuntu ubumphethe ngezandla. Uma inyanga kusikho ukuthi kumele ushaya amathambo noma uzikwitize ngelimi. Uma ukhuluma uhamba usestradini, uma ukhuluma udlu usetafuleni, uma ukhuluma nomlele nomfazi empedeni. Manani uphezulu kwakhe bese umoya mawuphika ukuthi nomfazi uyaphethe kumele ukhuluma usephezulu kwakhe. Ngiyakuzwa mina Dr. Akusinyanga ukuthi nami uzokhuluma umoya usesontweni noma usesigodlweni. Kusho kunemfihlo ekhona lapha. Okay. Dr. Sinibona ngungwa nezinyanga. Uthola ukuthi nihamba nama AK47. Ngiyadodolaza. Ake ngayiphendule uMapholoba kodwa akaze ngingungwe mina akaze ngikade. Ngigadwa abakithi bakwaNgobese noma abalangizalwa khona ekhaya. Angeke ngikwazi ukuthi ngingungwe. Othi ichakile engangungwa. Ayichakanga engangungwa. Zingbethwa amakhosi. Uma ungungwa shuthi kunemfihlo yobugebengu uyifihlayo. Mawandisa amatoho. Angazi angengiphendule kakhulu. Kodwa nje ngokwakithi ngazi ukuthi umuntu mayifike ukujwa ngisibhamu angithi sisebenza abantu abasebenza amarenke sisebenza abantu abasebenza emaparliament uzokuthemba kanjani umuntu mayibona ugadwa abantu ungungiwe umuntu uthemba mayifike emzini wakho ukuthi naye lo muntu uyaphila ngizophila kuyi impene lapha doda impene ake ngikusho kuMapholoba impene uthothi nakusokunofuzo nje oludlulayo ukuthi umuntu ayithandele abantu besifazane manje angeke kuzuyilapha impela umuntu makunokufa kwakhe nje ungameza ukuthi ukudambe ngaleso sikhathi kodwa angeke kufe uphela ngoba into isegazini. Kunabantu abathi beno 13 15 16 23 40 noma ke ngithi nje 30 bese beba nenkinga ukuthi baqhume impunga abanye boze kuze kuthiwa ufuzo kodwa mawuya kodokotela besilungu abanye babo kubuye kukhonjwe indlela adla ngayo noma indlela kanjani njani mhlambe la kunyangeni lezi zinto njalo ngiyithathe njengani. Cha Mapholoba kofuzo ake ngingasho nje ukunika ufuzo phela sokwanda usiko uthola unomuntu wayinento kanjalo ekhaya kodwa ake ngingagxili kukho kakhulu kodwa nje into mayethu umuntu unofuzo leinwele angeke ngizulivimba. Okay, umuntu mayinofuzo lomkhaba angeke ngizulivimba mayinofuzo lokuba negwe ufuzo la ekhaya awulivimbi lo fuzo lo. Isichitho yasakha isichitha ngisakhe kodwa ngiyakwazi ukusivimba noma ngiyakwazi kuphinde sibe segazini masuyamqinisa umuntu masuyamcupha umuntu kuhle mawuyinyanga ukuthi umuntu umqinise mamlapha kuhle mawuyinyanga ukuthi umuntu umcuphe noma ungadingi ngavumelana ukuthi niyacuphana akaqini umuntu bayifika kwenyangeni usimenze yonke into empilweni yomuntu ngoba ngenkathi ngifikile nginesimo esithile kodwa ukuthi ukungikhotha khothise insizini sakhe umngozi nje manje sibheka ubuhle. Mapholoba insizwe siyikhothaze azifani ziyahlukana. Angithi kukhona insizwe nje ezisuke zilapha ukufo kusegazini. Kukhona insizwe ezisuke zakho ukuthi noma kukhona izinto ezenzakalayo zizobe ishaya futhi zisemzimbeni. Ake ngikhulume liqonde nje iqiniso ngoba ngithi uma umfaka umuntu insizwe usuke umbubi phakathi. Khona ikhothwayo ngisho leze njalo. Okay, enjani efanele iphuzwe nobisi nekufanele ngigeze nobisi. Abantu bavusa isidoda noma bafuna ukuvuka uma benomama endlini kube kuhle. Ngiye ngazi lezo egeza ngobisi angazi kakhulu angengigxile kuzo kakhulu. Una umuthi esidalweni sesimisa ngokwesithulu. Okay, ukhona umuntu okungithuma ukuthi angihambe ngiyolala nomuntu okhubazekile noma umuntu okhulelwe noma nomuntu ophazamisekile ngokwengqondo? Anginawo Mapholoba. Unawo dokotela othi ngoba bengumfelokazi usunginikeza into yokugeza kodwa ngithola ibhobhodleyana engizoshiya kulona ibhadi? Anginawo Mapholoba umuthi enginawo Ngobese ukuthi umuntu makuthiwa ubekade nendoda yashona asigeze igazi kuye. Okay, ngoba umuntu mayishona lo mfelokazi wangayithola imbiza zokuklina amajoint ayanqamuka angithi igazi lo muntu oshonile lihamba liyahlala emalungeni. Kuyabiza ukuthi umuntu uma sengasekho emhlabeni alihlukaniswe igazi lakhe asale kuuye lo osasele uma esahamba naleli gazi lalo ongasekho angesibe sithi isikhathi esaphila emhlabeni. Angithi umpopoli ubekela ukuthi manje yena ngithi usefika uqala bekade sehanje lo baba usekhala amadolo siyavuvuka angithi igazi kababa ligeziwe emzimbeni.
Dokotela kusuka kwenze njani uma umuntu enenkinga esendeni noma ngithi nje kusingasese sakhe bese kuthiwa abathola umchamo wentombazana agcina ukulala naye. Kusuka uyilumba mapholoba. Ilumba kalithole ngokulala nomuntu wesifazane, thola lo muntu obekadelene naye, umuntu obekade esetshenzisiwe. Angithi abafundi ngenxa yokuthi sekuhamba nje umuntu wesifazane thola unempene noma ukhuluma ngempene uhamba uyayineka nje. Sengifika nami ngibeka kwami ukuthi ngiyigadi ukuthi mayihambela la akusale kuba nofakazi ulalela lo wakho. Kukhona lelumba mapholoba ngelilapheke ngaphandle ukuthi uthola umchamo walo muntu. Okay. Dingakala ukuthi ngicine ngotholile lo mchamo. Uthola umchamo walo muntu uphinde uthole wakho umchamo. Ihlanganiswe into ibulawe kwegazini. Dokotela uyudidiyele kanjani mhlawumbe umfanekiso nje sakudlala kulaba nawe vele awusuka madoda. Mapholoba injulo le engengikwazi ukuyikhuluma lapha phambi komphakathi. Noma engengikwazi ukuyikhuluma kodwa umuntu mayefuna ukuthi sijule kakhulu ngale yokukhanda omama akasondele eduze ngoba la usidase kumfazi. Ngenxa yokuthi ngengikwazi ukuhamba ngisaplay ukuthi na hayi umfazi sengimthathe sengimlobola. Ukulobola kuyinjulo yakwangobe yakwaMpopolo. Umpopolo kuneyinjulo ezenziwayo zosiko nje ukuthi sengiyamlobola umfazi kodwa before umlobola angiyoxoxa nabakithi ukuthi ngithini ku. Umuthi muni kufanele uthakwe ngento ezohlanganisa inja phakathi. Angazi mapholoba. Dokotela umuthi muni umuthi odinga inja kuze ukuba umuthi ophelele. Angazi mapholoba. Odinga ikati? Angazi mapholoba. Sengobona intikola nje. Akaze ngubona. Uyafisa? Kodwa ngeke bekhuluma angifisi ukubona. Umkhovu Akaze ngubone kodwa amafutha awo ngeke ngubone bewaphethe. ukholwa kanjani uthi wona? Ngiyawazi ngenxa yokuthi mawaphethe mawahogele ekhaleni shayisa ngekhanda. Okay. Dokotela eziningi ndishayisa ngekhanda ishilanga nje wathi hayi ungashawa ekhanda manje. Angithi kuhlukana ngenjulo ukuthi uzwa kanjani kwenzekalana. Ake sikhuluma ngaso nje kamanje mapholoba. Kodwa sona uyabonakala ukuthi naso. Isadown usibona kulabo bantu abacebile. Mina nginaso mapholoba manje. Ake ngingakhulumi ngaso. Kodwa uma ufuna into ezokuphilisa umpopolo naye. Nezokupha imali umpopolo naye. Ake singasho isadown umpopolo naso noma kanaso. Phela mapholoba ungayilapha ngaphandle uma ungayibulala ngaphakathi ayifiki. Okay. Bulala into ala ngaphakathi uthi uyiqeda ngaphandle nje uthi ayibulalile into ala kumuntu. Bakhala abantu dokotela left right bathi njalo magodwa ngoDecember uma necelwe insizwa udede kodwa ikhanda igazi likhale kuyena ekhanda. Angithi phela mapholoba kunezinto ezenziwayo makuthiwa kuyiwe emgangeleni nje. Makuyiwe emgangeleni angithi indoda meli ithola induku nje izinto ezoyisebenzisa. Ale makhabe uthi makuthiwa ba emgangeleni kuthiwa umama induku ayibe ngaphandle komuzi. Uthi umama ahamba azeqe nje induku. Kwenzela ibhekana nensizwa kube 1-2 ziyakhala. Kodwa kugcithakwa ngani zenziwa njani ukuze ukwazi mawuphakamisa umuntu egcina induku yaphezulu engayazi ukuthi ihlale kanjani egazini. Yini ispoliano uyazenza? Ispoliano kusuka kuyinto ekhandiwe. Kukhona ispoliano esenziwa isidalwa. Ngizokhuluma lokho nje kube clean. Kukhona ispoliano sesidalwa sokuthi kukhona into errong ngalo muntu osekhaya. Kukhona ispoliano esenziwa umfana eshela intombi. Kukhona ispoliano esenziwa umuntu nje ethi uyakulaya. Ukuthi uHaze ugijimela uyakhona lento efuna ukubulawa umuntu izikhishwe ngaphakathi. Mawubulala ispoliano kumele umuntu umlaphe uzwe imphalazi imifele into kuye emzimbeni. Ihliso likhipha. Ake ngithi mapholoba siyalibulala ngikwazi ukulikhipha. Okay, ulibulala uqede. Asibulale sisizezana ngoba umuntu ungathi uyamphalazisa awashona. Ukuphalaza kuhle kubi. Akwenze dokotela nethi nilibulala bese ngisuka ngiyoshaya ingane yabantu kuba sengitholile ukuthi yona yangidlisa. Kungcono ukuthi na idlisa ulibulale angithi usungalibulala ukuthi Sibuko dokotela. Cha nginaso. Ukhona umuntu ophuzwayo before ngihlolele wena? Akaze ngize ngibe nawo futhi angisoze ngibe nawo. Yini fanele ngiyiphathe mangizohlola baba? Uphatha amakhandela amabili nje amhlophe, uphatha u200 wokuhlola kwaMpopolo kuphela. Kukho okuningi okufunakalayo. Mase kufika angeke uze ukhulume nje khosombeni. Yeah. Awukwazi kodwa ukudlala. Angeke ngize ngilishaye ngiyalivika kuphela. Akaze ngufunda umuntu okushaya. Umuntu engawufunda noma engakhuliswa ngawo owokulapha umuntu
okuvusa umuntu ogulayo, okuvika, okucupha. Ngifuna ukuba nama-tax amaningi nenkomo eziningi. Ngicebe sakha inhlahla kwaMpopoli. Asakha ukuceba, sakha inhlahla. Angithi ukuceba ngendlela sikwakha ngayo, sikwakhe ngendlela eqondile Mapoloba. Kukhona bakho ukuceba kokuthwala. Umpopoli wakhe inhlahla ngobudlozi. okay. Wakhisa izinda sesidalo ukuthi sihlale kwegazini, sikunikeze inhlahla. Umpopoli ngisho kuthiwa ukunikeza ibhodlela Mapoloba lokuthi uzolixoxisa liphile. Leli ibhodlela lihlanganiswe nebudlozi. Ikhona phoshe njalo. Likhona ehlanze nobudlozi. Singakakhuluma lakho okunye abathi abantu bayakwenza. Ngoba kukhona izinto esizenzayo manje sizenzisa ukuthi ngibona ubani eyenza into. Kodwa igubhu zona uyazenza. Umpopoli uyazenza igubhu kodwa akavela kunikeza isigubhu. Abantu asebefike kuye bazokutshela hayi lo akakunika isigubhu noma kanjani. Ngoba unezinto eziphathekayo ukwazi ukuzenza kumuntu bese impilo yakhe aphila ephambili. Ngaphandle kwesigubhu, isigubhu usuwenze ukuthi umuntu noma esehambile ingane zakhe isale zidle ekhaya. Esampopoli isigubhu akusisiso ukuthi kuzofa umuntu maseshonile. Okay. Isigubhu esika 12 esika 40. Esika 15 esika 25. Lesi sika 40 kuthiwa sinemgilingwane. Iqiniso mase. Umpopoli akanayo into enomgilingwane. Okay. Yonke into kaMpopoli into eqhiniswa nebudlozi, into eqhiniswa nesithuqo Kuza ukuthi mangijoja ngingabanjwa. Angithi kukhona izinto esizenza amapholoba eziqondile nje engeke ngikufihla lokho abantu abamagetsi angiphila ngabo kakhulu. Okay. Abantu abadubula abantu ngibagezile kakhulu. Ephinde bukeke bewusmooth and shy. Engabi nethundo ukuthi bekadebulele. Nginciphisa la. Engabi nokuthi umuntu obamba inkunzi, angithi mawuye ukubamba inkunzi uyiginza. Kuyenzeka iphuthu ukugcina isibambe sesidubula umuntu ashona. Keza phela lo muntu lo. Laba bamincayo basiza uthini? Uthola ukuthi nje ungena esitolo efaka inyama lapha phakathi emlenze emakhwapheni ephuma esesitudla kade ngene. Mapholoba angeke ngikhulume lokho ngaze kungehlakalele kufika umuntu kanjalo. Kodwa ngomlekelele. Angeke ngikwazi ukumlekelela ngoba angazi ukuthi izinto uyifihla kanjani emzimbeni. Ngoba ngijwayele ukugqoka impahla ezinkalayo nami. Should umuntu ofike should uvele ujwayele ukweba ngomzimba. Ngeke ngikwazi ukuthatha into ebandayo ngifaka emzimbeni. Umuntu engidilayo umuntu ohamba afika eqhubula imali emgaqweni. Ahamba ukuqhubula endlini. Angilo sosenze noma kuthiwa kunjani. Akwazi ukuthi abuye nemali kuzodla izingane nathi sikwazi ukuphila phela kulo msebenzi sakho ukuphila. Ungangigqirhisa yini? Ukuthi uqine Mapholoba. Yeah. Uyaqiniswa kaMpopoli. Nawo umuso uyacushwa. Ukhona umuntu okubamba umthakathe ekhaya. Unawo umuthi dokotela ukuketula umuntu ehlalweni ekuhlale mina. Kuyahlukana ukuketula Mapholoba ngeke ngikwazi ukuphendula uma ngikwazi ukuthi ukhuluma ngakho ukuketula. Uprincipal nami ngiyasifuna isikhundla. Isikhundla phela ngithi uzosithatha ngendlela ekahle. Thola umuntu onozokwenza ukuthi ube muhle naze agcine edinga ibala phela ungene uhlale esihlalweni. Yabuzo. Sibheka ama-elections amakhansela afuna izinyanga zangampela dokotela uyayifaka kulolu hlu labantu ongenza ukuthi umuntu agcinele lona ikhansela. Bakhona abangamakhansela abake baphila kwaMpopoli. Niye nenze njani dokotela mase ngenze example. Fika umuntu oyicandidate ye-EFF, fika we-IFP, fika we-ANC, fika we-DA, fika weqembano wonke amaqembu ngamsorry ukulinganisa ngalawa apple, banana, orange kanjalo. But uzo understand umbukelo neqiniso lokuthanda i-channel not umuntu ozohlunga nokuzohlulela ukuthi bengilekanisa nge-reality so that nizosheshe nizwe kahle. Uye wenze njani dokotela simene sinjalo ama-client akho wonke lawo abangisikhundla esisodwa kuyiwadi elilodwa? Mapholoba kuyahlukana lokho ngicela dokotela lo mbuzo ababukeli bengivumele ukuthi bebhale lapha ku-comment section ukuthi singabuyisa yini uzophendula lo mbuzo. Ungawuphenduli manje. I-political parties ama-candidate abo awu-4 uphendula ukuthi mawa ama-client akhe wo-4 lawo uye enze njani ukuthi ephumelele wonke noma kuye kushiyana imali noma kuye kube njani. Ngifuna umuthi ophuma kuleli cala ungangitabula umthini Mapholoba kusho umuntu lapha ekhaya aphandle ake sibabambe bobabili umuntu ongaphakathi kukhona into ekumele sizenze zokubulala icala engeke ngikwazi ukuyibalula njengamanje. Okay. Kodwa bakhona abasingaphuma lacinywa lathiwa lisekho. Hayi ingozi man. Kukhona umuntu mayengaphandle lihle kakhulu lo muntu ongaphandle. Kunento esizenza kuye
mayifika lapha usefika ukuthi icala yoliqeda total libiza malini ukushaya phansi ake siqale ngaleli ngathi likhulu kakhulu leli phakathi yeah umpopolo lenza ngo-8,000 only 8,000 phela nge-8,000 ukuthi sikhiphe umuntu ongaphakathi ngingamqasha ummeli ungamqasha nxa ufuna ukuzenzela kodwa umpopolo ukunikeza into ezokwenza ukuthi mawuqhamuka umbonakala umuhle ungenacala angithi masikhuluma ngomuntu wecala amapholo basikhuluma ngento ezokwenza njengoba ukhuluma nje ngento yokugeza igama noma ngesimonyo makukhuluma ngento yecala kumele mawubhekwa yijaji ubhekwa umuntu abantu abaseduze kwakho bonke bakubona ungenacala umsula wena ishama mangaloqo kwalona kwayena umuntu okhona la umseshi noma yini kumele phiso kuye toilet exakeke nje into uyahlala gule kwayena mayela lize liphele icala lakho into uyafika gule kuze kufike ilanga lokuthi icala lakho liphelwa lento noma ngekwazi ukukhuluma kakhulu phambi kwabantu kodwa kunenjule enkulu ekumele masiyikhuluma sikhuluma futhi sibe sihleli phansi akukho esingakukhuluma ikhona inyanga ephuma esandleni sakho uyalapha ezinye inyanga noma cha mapholo bazikhona inyanga eziphekwe lesandla zikhona inyanga futhi ezifikayo zizofuna into yokuphila kumpopolo kubaleke ngani ukuganwa mawinyanga kusiza kakhulu mapholo bangenxa yokuthi kukhona abantu abasuke befikela ukuthi bafuna ukuzokulinga nje kukhona umuntu osuke ufuna uzokuyisa ufuna ukuyitshela ukuthi na hayi ngizofika kule nyanga ngizolala naye even mawuganiwe unkosikazi usiza ukuthi noma kufika umuntu wesifazane exakekile kudinga ukuthi unkosikazi aphuthuma abambe lo muntu ngoba kukhona izinto ongakwazi ukuzenza mawinyanga yesilisa umuntu wesifazane uthi omunye umuntu wesilisa wenyanga ucansi kufanele alikhuthalele lo muntu omuhle kabi liyagezana ngamphendula umthini mapholo bake ngakuphendula lokho kakhulu kuya ngokuthi na umuntu uyithandela kanjani into yakhe akayenzayo okay Dodela sibuye kulo muntu ofelwe imoto imihla namalanga amathrack akayafa wathatha isigubhu enyangeni thizeni waceba impela kodwa manje sekuya ngomtsha wendoda kuyehla akahambe phela ugeza imoto amapholo benyangeni adilize into yabekwayo noma yiphi noma usangabuyela kugobelo wamneza isigubhu uzoya ukuthi nawe uyanyipha inyanga kodwa nje inyanga makuyinyanga ezozukuthi inkinga yala umuntu yini engayitshelanga uzofika izwe inyanga lento ilashwa kanjani igezwa kanjani ngasithatha isigubhu asisebenzi kusho umuntu ekhaya isigubhu masingasebenzi isithathu sise kwenyanga fika isiphakamisa anima inyanga uyafika uyizwa into makuthiwa impuphu nje makuyimpuphu eyilahla uma kuyisilwane futhi uyasithatha usiphoso emanzini ukushintshela into kubuye umuntu umphilise ngento emphilayo baningi abantu sebefike kumpopole kuwo lamalanga lawa bephethe igubhu engasebenzi bese sibahlambululisa bayashintsha futhi abanye kade befikele bezobonga abanye benamathenda abanye bekuphi kuba qhamu beshayi amathende sesiwatholi nawo amathende siwatholi singakabanikeza igubhu Dokotela isibongo sama ngisazi esikangane adoptive mapholo balokho kwesibongo ake sikhulume kujule angithi mawufika uzohlola umelaphi wendabuko fika uphethe amakhandlela mayihlola ngamakhandlela bese ngibuza mayufika ehlola ngamanzi uphethe amanzi awukhulumi ngesibongo uzohlola okay ayikho into eyikhulumayo mawuya kumelaphi wendabuko ngizohlola ngifuna ukwazi inkinga zami phela okay uma umelaphi wendabuko ekuzwile umoya uzoya kulento oze ngayo uma engafiki kuyona usuyamtshela ngicela ungiqondise kulokhu nalokhu Dokotela uyakwazi ukutshela umuntu isibongo sakhe noma ukuthi abazali bakhe bakuphi na ukhumbule ekhaya uhamba ubacinga mapholo manje ngamanje ake ngikusho ukuqonde kuya ngokuthi uma ifika umuntu izithunywa ziya kanjani kodwa kuyahlukana ukuthi uzuzohlola noma uze emhlahlweni okay angithi ukuhlola nomhlahla kufana yeah noma ngeke ngikwazi ukuchaza manje khona okuyimbaba kukhona nje ukuhlola kukhona komhlahla umhlahla ujulile mapholo angeke ngize kwenza umhlahla angeke ngize umhlahla nawo sobabili yeah kulungile Dokotela kufanele kube nethimbe likokwele lokho lilalele lizuthi ubani onokwayo phela mapholo iyasusa kodwa inhlamba yokunokwabantu bethu uyathaka iyagezeka mapholo angithi kukhona nje inhlamba ekwakade komkhulu silokhu inamathela ke kuwe phela ngokuthi inhlamba vele kulelo khaya ukunuka ukuthi kuyathakatha uma kwade kuthiwa ukuthakatha ubaba wakho nawe uyolokhu unuka leyo nhlamba leyo ungathuki mabethu uyathakatha okay kuswe ukuthi uyathakatha futhi kuyakukhulisa futhi mayinyanga Dokotela ngifuna ukuvezelela machine la mase ukhuluma kunamashini anje
amanye azaba namaringa ayingibhaxela la amanye bafaka amaringi la abanye nawo ngathi ungaliveza wash lapho abanye bafaka amawashi phakathi kwesiliva noma igolide abanye bafaka amazinyo eboxha asho ukuthini ekunyangeni yonke lento engiyibala amapholoba ngeke ngikwazi ukuphendula kakhulu ngoba angikwazi iwashi ngizongenzela ukubuka isikhathi ngoba ngumuntu okholelwa kakhulu esikhathini somsebenzi umuntu nje ukholelwa kakhulu esikhathini lokho kuye kucwebe angazi ni lo muntu wangenwa yidlozi eliyithandayo kodwa elingayithandi izinto ukhona umuntu wakhiwa ngenkino angazi maphola Dokotela asitshela abantu inombolo zakho Dokotela sibakhumbuze nokuthi utholakala kuphi mapholoba kuwo wonke umlalelo khona eningizimu Afrika nophesheya 46 kuleyo number ungithola kakhulu ku WhatsApp asiphinde Dokotela uma ufuna ama booking ufonela kule number okay 079 46 28 946 mawufuna ukuxhuma nami ufuna ukukhuluma nami straight 067 163 20 69 067 163 20 69 lapho uzokuxhumana nami kodwa mawuzoxhumana nami mawufuna ukuza kimi straight qala ufone ku 079 ubhuke kuona mawufuna ukukhuluma nami unembuzo uzongithinta ku 067 eyenkomo isiza kumuntu uma kuthiwa kukhona ukufo ngaphakathi okufuna ukubulawa kuye eyomuntu isiza angazi isicitho sakhe ngani angazi akaze ngisakhe awusakhe ngiyasilapha kuphela usilapha ngani tata kuthiwa ifa liphuma kuneminye imithi ekulashwa ngayo akaze ngisilaphe ngamasini asibalelise ababukeli khumbula uDokotela nayo azofuna ubukhansela kuyena uye enze njani kuphumelela bani ewadini lelodwa Dokotela sibonga kakhulu kuba nawe uNkulunkulu akubusise utheko nje iphi indawo utholakala kuyona itholakala abalaleli endaweni yaseGoli eJulius balaleli eGoli eJulius hayi Soweto eJulius 46 28 946 067 1632 069 ngiyabonga kubo bonke abalaleli abazobebuka loluhlu lweSiya Viva TV bebukela umpopolo uyanithanda nonke niphile balaleli ezweni lonke lento yokugqoka kahle kangaka Dokotela ngelinye ilanga kuyofanele nje usho ngembaba ukuthi uyawedwa naye isitolo noma uyithatha amakhosikazi kube yiwona yokukhethela siyabonga kuba nawe baba siyabonga thank you ungabe udinga isikhiye sokuthola umsebenzi ungasakhathazeki thintana nesikhungo sokufundela ukushayela amacuno driving solution banohlelo oluhle lokufundisa ukushayela futhi abambe eqolo nezi kanti iningi labantu bathanda ukuthi amacuno driving solution adume ngemphumela emihle ungabathinta kule number 071 317 2196 ngiyiphinde 071 317 2196